Uyabona nje mungizwa ngithi ngikwi-shopping spree, okwazi ukuthi ngihlele kwami endlini ngishopha online. Ngoba ave zidina ley'ngane ey'sebenza ey'tolo, manje nje uthi usangena zikunqake ngokuthi nje ma-oledi zwakala ngapha, ususaqalaza uthi ubani uma-oledi, zithi hhayi ngisho wena ma-antiza. Uthi hhayi angehlisa umoya phansi vele nkosi yami, ayikho into engizoyenza, isifikile iminyaka yokuthi ngibe uma-oledi noma-antiza. Uthi uyasondela zithi hhayi nakho ozokuthanda ama-oledi. Zimaye zikuvezele lamabhlukwane olastiki eqolo. Hhayi bo guys, mina ngingakakhuleli ukugqoka ibhluku elinolastiki eqolo, ngeke. Celani siyeke sithenge izinto esiy'thandayo. Hhayi bamanye bathi nazi iy'cathulo ey'-right. Hhayi bo, yabo lezi labantu abane-arthritis abaphethwe yiy'nyawo, laba abaney'nkinga zey'nyawo ey'vuvukalayo bamane bakunike zona, obonayo ukuthi lezi y'cathulo lezi uyithola nge-prescription kadokotela. Akekho umuntu omane asuke nje athenge lesicathulo. Cani siyeke bakithi, mina sengishophela online ukuze ngiqhubeke ngiy'thengela ama-Crocs ami, ngiy'thengele iy'nto zami engifuna ukuy'thenga, kungabibikho umuntu ozolokhu engijaja ngokuthi ngithengani. Hawu.